Sanibonani, ngiphinde nginamukele namhlanje bese sizochaza. Bengicela-ke bakithi ukuthi uma ukuthi-ke usanda kufika kule channel, ngiyazi khona bathi ngiyalanda but ngiyazi kusuke kunabantu abasha abangenayo. Kube ukuthi uya-subscribe la ku-YouTube, kuno-subscribe, uyayishera kwi-link kubantu ohleli nabo, ucele be-subscribe. Uma uyibuka ku-TikTok, sicela ukuthi-ke ufollowe, ucomment ukuthi wena ufisa sikuchazele lithini ngoba njalo siyachaza. Wena-ke comment ngaleli ufuna ukuthi silichaze kwi-comment section ku-YouTube noma kuphi, bese uyangicela inamba bakithi ukuthi mina ngicela inamba ya-WhatsApp ukuze njalo ekuseni ngizokuhlupha ku-WhatsApp ngikubuze. Ngizoqala-ke ngichaze ukuthi-ke lo buzile ezothola impendulo ubuze ukuthini. Ubhalile uthi mina-ke ngiphuphe umuntu ophilayo ehlanya. Umuntu ophilayo ephanjanyelwa ikhanda. Ngabe kusho ukuthini? Lelo phupho alikho lihle neze. Sisho ukuthi lowo muntu loyo usebunzimeni, impilo yakhe engenzeka ukuthi isengcupheni. Kahle kahle kunokumkhathazayo. Usebunzimeni nje kahle kahle. Bengicela ukuthi-ke ukhomente nawe ubuze umbuzo ukuze sizokuphendula .